before ngibabale bobathathu ake ngiqale ngisho ukuthi ngidiliza abantu. Ukhuzani Mpungose Indlamlenze phansi eMandaba. Ngicela ukumwithdrawa kubantu abangakwazi ukungikhuza ngikhuzeke. Ukhuzani Mpungose Indlamlenze inkosi yoMaskandi. Ngicela ukumkhipha kubantu kusukela namhlanje kuya phambili. Ngicela ukumkhipha uKhuzani Indlamlenze mfoka Mpungose inkosi yoMaskandi into eshaya umculo onenkosi phakathi. Ngicela ukumkhipha kubantu abazokwazi ukungilawula bangikhuze ngikhuzeke. Ngicela ukumkhipha uKhuzani akasezokwazi ukungikhuza. Kodwa uma ngabe ngikhulume ngaye uKhuzani kwakhona angakuthandiyo, uzoba nelungelo lokuthi angithinte angikhuze egameni lakhe. Ngicabanga ukuthi niyangizwa ke South Africa. uKhuzani Indlamlenze umfoka Mpungose akasezokwazi ukungilawula angikhuze ngikhuzeke uma ngizikhulumela nje inoma ingani engikhetha ukukhuluma ngayo. Kodwa uma ngikhulume ngegama lakhe noma ngomsebenzi wakhe noma nganoma ingani ekuyibrand yakhe, unelungelo uKhuzani lokuzi expressa. Unayo inamba yami, uzoqhubeka ke abe nelungelo lokungifonela angikhuze maqondana negama lakhe nebrand yakhe uma ngiliphathe kabi noma uma ngiliphathe ngendlela engamjabulisi. Ebese kuthi ke njengamanje sengithatha ithuba ke ngimemezela abathathu abahlonishwa abanelungelo lokungikhalima ngikhalimeke, abanelungelo lokungikhuza ngikhuzeke. Oqala umhlonishwa ozoba nelungelo lokungikhuza ngikhuzeke umntwana isilo engisihlonipha kakhulu uZonda Magwala kaZwelithini uSimakade samakhosi. Uyena ozoba nelungelo lokungikhuza ngikhuzeke. Ake ngisho kanjena ke, ake ngithi umntwana isilo uSimakade samakhosi umntwana uZonda Magwala kanye nendlunkulu. Cabanga ukuthi sekuclear ke manje. Umntwana uSimakade kanye nendlunkulu abangakwazi ukungilawula. Ngingathi nje ifamily kaMntwana uZonda Magwala engakwazi ukungilawula unumber 1. Unumber 2 uKing Bhaka uzamo kwakhe umfoka Nzama. Uyena kuphela esayidini labalaphi, esayidini labelaphi bendabuko, uyena kuphela ongakwazi ukungikhuza ngikhuzeke. uKing Bhaka uzamo kwakhe umfoka Nzama. Bese kuthi unumber 3 iZuma's family. Mangithi iZuma's family ngisho uZuma kanye nabaqhamuke esendeni lakhe. Ngisho umsholozi uGedle Ehlekisa uZuma kanye namadodana akhe. Bona ke abantu mina abazokwazi ukungikhuza
ngikhuzeke abantu abazokwazi ukungikhalima uma ngabe nginamaphutha ngirongi. Ngaphandle kwalabantu abathathu noma ngingasuka uJesu esihogweni la ehleli khona athi uzokhuza mina, uyokubona kwabona uSawuli evele eDamaseko. Angeke ngikhuzwe inombani. Okunye-ke ekumele nikwazi izulu ukuthi labahlonishwa abathathu engibabalayo, umntwana iSilo uZonda Magwala kaZwelithini, kube uKing Bhaka, ebese kuba uMsholozi ubaba uJacob Zuma and his sons. Kulabantu abathathu engibabalayo, uma ngabe uthinte mina, ibona abantu ekulindelekile ukuthi ba-act. Noma ngathi ungithinte kahle noma ngathi ungithinte kabi, ibona abantu abayosukumela udaba lwami ngendlela abayoplana bona ukuthi balisukumele ngayo. Kungathiwa ke balisukumela ngokuhlangana noma balisukumela ngokwahlukana, kodwa uma ngabe ufuna ukulawula mina, kumele kube ukuthi uthinte lamadoda lawa esengiwabalile amathathu. Akekho ke owesifazane. Ngiyabahlonipha abantu besifazane ezulu, ngiyabahlonipha kakhulu abantu besifazane. Kwazise ngizalwa uye umuntu wesifazane, ngiphinde futhi ngihlekisane nabantu besifazane, so ngiyabahlonipha kakhulu.